sesindlala njengoba ulokhu ungibuza ukuthi umnandi babe indaba wena ungadli isithelo leso siphakathi kwemlenze. Angasidla nje isithelo. Manje yindaba ulokhu ukushumayela ulokhu ukusakaza lalokhu ukhuluma. Ngimnandi babe. Usawadliwa nje. Khama babe. Into sakwayibona nje. Ngenzeni ukuthi phela becomfortable bese izinto ongayithandi. Izingenzi ungagculiseki. Lalela bhuti vala umlomo udla imomosi. Ngikuvulela imlenze ukuthi wena udla imomosi. Manje siphi isidingo sokuthi ulokhu uvulela umlomo ukhuluma lana. Lalela lana bhuti. Kuzomela ukuthi uma ungifanda ungibuke emehlweni. Ungibuke ebusweni ubone ukuthi ngiya-enjoya yini ubuso buzoyikhulumela bona. Hayi ukuthi lokho ngibuza ukuthi umnandi yini ngisake ngadliwa yini enjena cha ma baby usake wayizwaphi nje into enjalo. Kahle na usufuna manje kube yazi nje kuvana abantu abasesuneni. Manje ufuna ngilokho ngibanga umsindo siyaphila nje. Ukhulumelani? Ngifuna ukwazi. Uxoxelane. Hayi ngezwe. Webafazi. Uyabona mangabe kuthiwe niyakhuluma. Kuthiwe angifuni ukuthi ngikhulumele indaba yepeace cha. Indoda mayikubhebhe uyicontrolelani. Ngoba makuukuthi wena unama suggestions endlela enibhebhana ngayo nendoda yakho noma unendlela ofuna ukubhejwa ngayo. Why intombo ungalindi niyenze whatever eniyenzayo and then after bese uhlala phansi usuyamtshela ukuthi inekhama way ngiyakutshela ukuthi manibuka iTV ni happy nendoda yakho. Qala ngendlela epositive uthi yes baby ngiyathanda mangabe usuthinta kanjeni. Kodwa bengingajabula if mawukhuluma angazi ngithanda mangabe ugquma yabo baby khona la izolo ukuthi khona bekungichaza indlela yokusho niyakuthanda ungqeveza hey ngiyazi ukuthi manje basifazana abaningi bayasebenza banezimali zabo but ngeke into uyitshele kanje empeteni usuyitshela ukuthi manje fanele kubuke emehlweni there is a way yokuthi uma ufuna ukubhebheka kahle bakubhebhe kahle ngile ndoda bengeke ngize ngiphinde mina ngisakubhebha bengeke ngisakuphinda ngikubhebha guys emadodeni ngaka control endlela ufuna ukukontrola ngayo unikhuluma empeteni cela ukuthi nje nibhebhane guys kuphela allow indoda ukuthi ikubhebhe empeteni yabona nje uma uzoyiphatha kukhoko ingakho iningi leni lingachami ingakho iningi leni lingachami niphisa inhlela pha ladies house nikhuluma ngakho mina ngichami abanye bethi bazochama kanjani unyanyiswa yiyo yonke into futhi ungayi-address ukuyi relationship ka 1 year indoda yakho mayikubhebhe yakhuluma kodwa awufuni ukuthi wena ikhulume kodwa akaze uzoyitshela kunalokho utshele ladies house bakubhebhe ladies house ubhejwe ladies house wena ubhebhe indoda yakho ubhebhe social media wena ubhejwe indoda yakho nikithimani address inkinga zombhebho wenu inkinga zasemakamereni la social media ukhohlwa ukutshela lo muntu lo onayo anala amadoda akazani bhebhe ma ungathandi ukuthi indoda ikhulume njengogel nje bengathandi ukuthi indoda ikhulume have a way uzuyitshela nje indoda ukuthi wena ufuna ikubhebhe kanje uyakwazi wena ukubhebha indoda umbuzo nje lo uzumtshela ukuthi fanele akubheke emehlweni wena mangase kuthiwa tables attend unikwe ipipi ungakwazi wena ukubhebha awunalo ke ipipi nawe uyakwazi ukugibela phe kwendoda uyibhebha indoda uyakwazi nokubhebha indoda ngoba wena ubanje amajaqamba uhlala ngaphezulu 20 seconds iningi lenu awukwazi ukugibela indodeni uyibhebha izichama hayi thini khokhorikho ke uyabona nto le awukwazi mina mangigibelela ukuthi ngisazophinde ngehle ngiphinde ngishintshe ngigibelela ukuthi ngiyochama mina ngifuna ukuchama kwayimina naye lo futhi uzochama then bese ngehla angigibeleli nje mahala angigibeleli ukuyohlobisa lapha ngaphezulu uyabo nawe sengakufundisha uyashubhesha mawungaphezulu uma ufuna ukuya phezulu uye phansi nganikhombisa nje nganitshela ubuka amanye amavideo ami ngisathi ubuka amanye amavideo ami ubuhamba ubuye ngifollow ngingajabula noma like le video ibungifollow khani uzobona amanye amavideo umfana mawugibele ngaphezulu nawe ukumbhebha chame before uzokwazi ukumtshela ucontrol uzosho ukuthi akakubhebhe kanjani akangakhulumi kwasho akacima kwavutha amalangabi and to all amadoda azobebuka le video thina sibaningi siyathanda manikhuluma siyathanda manincoma ingquza kuba mnandi nje ukukhombisa ukuthi uyaphila iningi lethu njengabantu besifazane siyayithanda nje indoda eqhumayo indoda ezwakalayo ukuthi idla ingquza hayi vele uthule njengathi uyisidumbu ngathi sibhebhana nesidumbu asekuthandi lokho sisanjalo ke insizwa zami ningakhohlwa ukuthi nginana i-cleaning herb uclean izinto uweshanja amathi spoon phakathi ngani ma 10 ufake ebhodweni lakho kubile
usungakufaka entweni noma ekujeke uma uphuza ngicela uphuze ku-warm. Nawe wesifazane izinso iqolo the best. Uma uphuze ku-warm, uphuze ekuseni ungakadli, ntambama mhlambe ungadla ngabo 7 bese usuyiphuza ngabo 9 ukudla sekubohlile. Trust me, iqolo lakho uzolizwa, ipipi lakho bese kuqala ukuthi lithi izinso once zingcolile zingcolisa isinye. Uyabona into leyo ngoba ukhipha lo shibhoshi katshwala, ukhipha nalama Coca-Cola watiphuzayo, lezi ihlonono zama energy drink enwaphuzayo, kuya lapha u170 ke cleaning herb. Ebese siba nempeso. Khona yabafazi, khona yamadoda. Impesi ikunikeza umdlandla ke embedeni. Mawukuthi ubunothufi owuthwele ngesisu, ayikhiphi isingesisu kodwa nje uzoyesothi noma ikabili ubhoshe, ikhiphe konke ukuze uzoba nomdlandla. Uya understand? Mangabe uzozizwa nje nawe ukuthi uba light. Kwabesifazane ngeke ingquza yakhe ingashisi. Shisisa ingquza ntombo uzizwe utight, ikhiphe wonke lenkahla yamasimba ubuzoya nawo lokhu uyosuza laphana endodeni u130. Khona yabafazi khona besifazane. Emadodeni thatha isobho lenhloko ungakadli, ufake ispoon khona, uthi uyakazi into uphuze. Ungadonsa nemovite nawe wesifazane ungayidla nemovite. Mina ngiyiphuze le-stone noma ne-Coca-Cola. Uyiphuza kanye ngesonto impeso. Uzowuzwa impeso nje iyikhambi lesizulu elikunika umfutho, usuyobhebha likunika i-energy, ilibhido, likclean udoti. Uzoyizwa noma usuyiphuza once a week. Impeso leyo bafazi, faka kwi-stone sakho, ufake i-Coca-Cola ungayifaka nasemanzini abilayo. Ubilisa amanzi wafaka ikomshini ukho ispoon ufake phakathi. Zinsizwa zami bese kuba nanathi Congo dust. Congo dust eyokuphuza uchama. Congo dust eyokuphuza dali uchama uthi uyithinta Congo dust. Yazi guys ngikhohlwe na isyrup. 1 in 1 second ngilanda isyrup. Kulaba abafuna ukuba nama spams ashubile. Yes. So iCongo dust ukuthi uphuze uchama uthi nje uyithinte uthi udonsa ipipi la phezulu epipini uthi bese uyavala noma ngeplastic noma ingecondom ipipi lisalele ulinde 30 minutes bese uyahamba ipipi yoligeza. Hayi uma ke la makhe uyobhebha into ekhona sonto lonke nje wena uzobe ubhebha into ekhona awuzobe ungalona iqhudi. So ke le combo impeso neCongo dust 300 rand, 170 plus 130 shanje ngecombo ka 300. Mangabe usu add ne cleaning herb so 410 rand I think, because 170 Congo dust I think 410. Ucalculate athi ngicalculate nami ngazi nje usufika usuthi unina phela uthe 170 plus 170 plus 130 u470 not 410, 470 rand le triplets. Uma ufuna icombo ungashaya icombo kanje noma impesto noma i-cleaning herb kanye ne-Congo dust lo 300 ke lo ku2. And then bese kuthi kulezi insizwa ezithi ifuna ukushubisa ama-spams uthi hayi mina ngifuna i-spam sami sishube, ngifuna isidodo sami, ube ne-patience ke. Thatha nansi isyrup i-170 rand. Isyrup i-170 uyayifaka etiyeni, itiye nje lakhe elinomali. Mawuyiphuzela i-green tea, uyiphuzela i-rooibos, faka ispoon, fake phakathi. Mawuthanda nje unoshukela, ungafaka ispoonini uthi uthele nje indodo udle. Njalo uthele udle. Isyrup ungayifaka noma ngabe nini, iyakusiza nasesifubeni, masifuba sibhlungu, iyakusiza nakwilibido. Awuthi futhi nami ngikuma period vele ngidla ispoon, iyasiza nakwisinye njengoba ngikuma period nje. Ngizoshaya ama-teaspoon awu2. Inamba yami ka-WhatsApp ke uma ufuna uku-order u-081 729 3262. Niyagoduka niye emakhaya ungazofika umfazi wakho bemithisile, shiya umithise wena. 081 729 3262, 081 729 3262. The best. Insizwa zami the best. Nani besifazane, period pain, menstruation, libido is the best. 170 syrup iyasiza ke nasesifubeni. Ungakhohlwa ukuyilike ivideo. Inamba yami ka-WhatsApp awuyifoneli, awungifoneli nje inhlobo. Ungena ku-WhatsApp usende message ngicela ukuthenga endaweni ukuthi sikudayisele. Yabo? Ungakhohlwa ke bantu besifazane uactivate le ngquza yakho 160 activator uthi ugcobe emsonweni, hayi lento ukuthi lokhu udla ngengevu.